Semukela ke umhleli weindaba zombusazwe SABC umzandile Mbeje. Shando sikwamukele leli sonto libe matasa kakhulu kusukela ekudedelweni kombiko ngeplazi likaMengameli Phalaphala kuze kube imanje ke njengoba sekulindeleke kubheke ke ukuthi kube nomhlangano weNEC Nazareth eGoli. Lo mbiko Phalaphala umbeka esimweni esibucayi kwezombusazwe uMengameli uSiril Ramaphosa. Kakhulu sibonge noxolo sibingelele nabalaleli. Empeleni uyabona sihleli lapha nje besilindele ukuthi izolo kukhona okuzokwenzeka. Imithombo ke yasitshela ukuthi empeleni besenqumile ukuthi uyahamba kodwa ke kwasikuba khona abathi cha awuhlale njengoba umzwile uGwedimantashe ethi akukhona ukuthi ngomuntu yena ngokwakhe kodwa kungezwe. Into ke ngempela ebalekile lapha ukuthi kwenzekani kusuka manje kuya kuyi16 December lapho inkomfa izoqala khona. Yinto kuzosho ukuthini ezweni uma ngabe ukuthi uhoxa manje ikakhulukazi noxolo phela uzokhumbula ukuthi lo mbiko uthi kungenzeka ukube kukhona okwenza awusho ukuthi unecala ukusho ukuthi uma ukuthi njoba eshila ukuthi uyaphikisana nalokhu akalandeleke inhlaka ezikuphikisayo lokhu ukuze ke ekwazi ukuthola isiqiniseko sokuthi ngempela lento ayikholwa iyiqiniso. uMengameli Ramaphosa njengoba ke ebelokhesho nje ubelokhesho lokhu khamba isikhathi ukuthi uma ngabe etholakala necala uzoshenqa. Yize ke noma ithimba lo ngoti ke selithola ukuthi khona ngakuphendulela mayelana nodaba lwePhalaphala. Angithi into ayishilo ukuthi ngokwemigudu yeANC iANC yathatha isinqumo sokuthi uma omunye wabo ebekwa icala inkantolo kumele eshenqa okwamanje akakabekwa icala inkantolo uma kuwukuthi mhlambe ke inkantolo zimbeka icala lapho ke kuzomela ukuthi eshenqa njengamanje lona umgudu weParliament iParliament lifuna ukwazi ukuthi ngabe kukhona ngempela okufanele kuphendule ngoba belingenasiqiniseko lasilithi ake sithinte ithimba labantu abanobuhlakani bezomthetho mabebheka bathi yazi nakuba singenabo ubufakazi obugcwele kodwa kulokho esikubonayo siyacabanga ukuthi kunembuzo okusafanele eyiphendule ingakho ke ngolesibili iParliament lizohlala phansi libhunge ngalombiko uma ngabe seliqedile lizothatha isinqumo sokuthi kuyaqhutshekwa noma kuyaphela. Njengoba nje Shandu namhlanje kunomhlangano lo obhekeke kangaka manje ntambama eNazareth ubona ukuthi iNEC ngabe ikuphi ezokusho kukho futhi naye uzokhuluma noma phendula athini kwiNEC. Into ibaluleke kakhulu ke uzokhumbula ukuthi iNEC kufanele sazi ukuthi yini iNEC. iNEC isikhungo esiphezulu uma ngabe inkomfa ingekho. Lesi sikhungo ngoba kumele ukuthi sithathe izinqumo singakwazi ukuthatha isinqumo esikhulu sisalele amaviki amabili ukuthi kunehlaka oluphezulu kunaso ngisho ngabe kuthiwa iNEC iyafisa ukuthatha isinqumo mina mangiqagula nje ngiyacabanga ukuthi bazothi cha lolu daba asiludlulisele enkomfeni okuyiyona ezokwazi ukuthatha isinqumo ngoba bengasithatha isinqumo namhlanje emavikini amabili inkomfa ethi nisithatheleni lesinqumo ngoba vele benazo ukuthi sizohlangana ngicabanga ukuthi noma ngabe yini abazokhuluma ngayo kuzothiwa inkomfa akube yona ethatha isinqumo sokugcina. Sibonga kakhulu Shandu ngobuhlakani bakho nangokuthi nje usibonise usichushise ngalolu daba. Sesiyabona impela ukuthi hayi iyozala inkomona. Ngiyobona. Umzandile Mbeje ke ungumhlelo weindaba zombusazwe lapha eSABC besikhuluma naye ngodaba lombiko ngeplazi likaMengameli iPhalaphala.